bathi inhlanzeko isondelene nobungcwele. Kuyiqiniso lokho elingephiwe. Ake sikuchaze ukuthi kusho ukuthini lokho. Inhlanzeko isondelene nobungcwele. Kunento ekuthiwa i-upward spiral ne-downward spiral of energy. La engizoba khona-ke ikwi-downward spiral. Kusho ukuthi energy yakho wena uma ikwi-downward spiral, i-level of consciousness yakho is not ascending, it's descending down. Yabo? We are operating from the 3 levels or 3 centers of energy. Lawa ma-chakras awu-3 asezansi okuyi-root, sacral and solar plexus. Lawo ma-centers-ke are-concerned with i-survival. It's an energy consumption. Yabo? So AS4 okuyi-heart chakra leyo kwazi ukuthi u-express uthando, love of self and the love of others. Cha, i-energy suyingazi ukufika lapho. Yabo? So that is why ithiwa inhlanzeko isondelene nobungcwele, ngoba ukuzithanda kukude kabi uma uconcern nge-survival. Lento ekuthiwa nje ukuzithanda, obona abantu abakwi-survival mode ave begembula ngempilo, ave bathatha ama-risk akhombisa ukuthi abazithandi. Ngenxa yokuthini? All they do is to survive. I-reasoning leyo neocortex, they just shut it down ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lokucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Labo bantu ke aba-concerned nge-survival nje, ukuthi kumele asurvive, kumele adle, kumele agqoke, yabona nje i-tight down the energy yakhe. U-too adrenalized, akazinzile, ubona ukuthi he or she needs to do something. And lento ye-self love okay, akayi-exercise leyo nto, because i-self love and the love of others izoqala lapha kwi-heart chakra ukuya phezulu. Amazulu nomhlaba, umdawe nomndiki. Yabo? Umhlaba nezulu. So uma ngabe ukuthi wena i-energy yakho ise down there ngenxa yani, ngenxa ukuthi une stress. Yabo? Une stress nje, into yokuqala nje, noma une fear. Okunye futhi lokho. Noma you want to prove yourself, noma une pride. Yabo, too much ego. Yonke leyo nto leyo, noma une too much lust, unama desires are too much angacontroliwe. Yonke leyo nto ikwenza ukuthi u-operate from the lower centers. And ngaleso sikhathi ke awubheke umuntu ofuna ukuyiprove. Umuntu ofuna ukuyiprove angenza noma yini, whatever it takes. Yabo? Whatever it takes. And ubona sengazuthi abantu bambona ukuthi uyahluleka. And ucabanga ukuthi self worth it has to do with ukuthi yena u-accomplish ini. Ucabanga ukuthi ukuba umuntu kulele lapha ekuthenini u-accomplish ini, akazi ukuthi for the mere fact ukuthi umuntu nje kukodwa lokho, ukuthi nje umuntu nje kukodwa lokho kukhulu kakhulu kunazo zonke izinto angakwazi ukuthi ay-acquire first. Lokho kungamenza ukuthi abe grateful, abe ne-gratitude, ebese engasebenzisi i-force ukuthola lezi zinto, kodwa zona bese ziyazi-attractor. Impilo awuyiforce, impilo uba yilolu hlobo lomuntu olukwazi ukuthi lu-attracte lezo zinto. Yabona-ke bese kungenwa lana-ke, angithi vele u-too adrenalized, u-too concerned about survival. Hayi, angikhulumi ngindaba ze-purpose, into ekude kabi leyo, ngoba i-purpose nje purpose. Hayi, into ekude leyo, energy yakho kumele inyuke phezulu kabi ukuze kube ukuthi nje ucabanga nge-purpose, uzizwa u-connected and safe. Hayi, into ekude kabi. Sakhuluma nje ngokuzithanda nenhlanzeko. Isikhathi sokuzithanda nje, ukuzithanda-ke u-expressa ngendlela eziningi kabi. Inhlanzeko uyi-expressa ngendlela eziningi kabi. Yabo, inhlanzeko uyi-expressa ngokuthi wena uzithande nje, ube clean qala nje, ugeze. Yabo? Ugeze, wabona umuntu one-stress akagezi isikhathi esiningi. Yabo nje umuntu one-stress kahle hle akagezi, akabe sageza, akabe satsha, akasazithandi inhlobonhlobo. Akanandaba nje nalolu, ngathi ngalokho elalile omunye angathi akadla kakhulu, akanandaba nalutho.
yabo, stress, energy is down there, too much adrenaline, cortisol, yabo, stress hormones, they are kicking in. Uyabona ke, just because the energy is down there, ukuzithanda noma inhlanzeko ungayi-expressa ngokuthi ugeze ube clean. Ungayi-expressa ngokuthi uzinakekele wena, ungathathi izinto ezifaka impilo yakho kwi-risk, engcupheni, ugembule ngempilo, yabo, ugembule ngempilo nje. Nani nemicabango yakho ke futhi inhlanzeko yonke leyo, nemicabango yakho, kuhlanzeka lokho. Imicabango oyicabangayo, hlobo luni lemicabango? Ucabanga ukudubula abantu, noma ucabanga ukuthi abantu bame endleleni yakho, noma ucabanga ukuthi mangase kufe ubani ngalunga izinto, noma ucabanga ukuthi wena qobo mangase kufe wena ungaphumula. Imicabango yakho nayo iyayikhomba inhlanzeko. So ke mawungahlanzekile ke uzocabanga imicabango ehambisana naleyo energy. Angithi energy yakho downward spiral, low vibrational. Nemicabango yakho ney'ndawo oyihambayo nayo yonke i-reality yakho izoba njalo ke nayo. Izoba njalo ke nayo. Awukwazi phela ukuthi usebumnyameni wena ubusitshela ngezinye izinto ezihlukile kunalento kuyona, ngoba impilo ikunikeza lokho oyikona wena, yabo. So ke inhlanzeko ke ihlangene kanjalo ke nobungcwele, kusuke kukhulunywa ngani? Nge-higher consciousness and upward spiral of energy. Yayizwa lona? Yiziphi izinto ezize zikufake lapha kwi-downward spiral? Yabona ifiye nje iyakufaka lapho. Kodwa based entweni ezenzekalayo la ngaphandle. Umsebenzi lo owusebenzayo. I-job, not i-work, job, because there's a difference between the job and work. Job is what you do to survive. Work is what you are called to do. Yabo. The passion that is fulfilling you are satisfied with it. Yabo. Yabo, you are fulfilled. But the job, we are just doing it to survive. So ke i-job vele ngoba awunayo i-passion ngayo. I-job kizokulethela ke leyo nhlobo yento ukuthi ube kwi-downward spiral. Ngoba i-job into eyenzayo ikufakela ingcindezi. Uthola ukuthi kunama-task amaningi that you need to accomplish within a short space of time. Lapho benzani? I-root center yakho iba out of balance. You are too adrenalized. You are activating or releasing the stress hormones, your cortisol. Yabo? Out of balance. Awuna stability. You are running like a headless chicken. Ngenxa yani yama deadlines nani. Too much work. Umsebenzi ke uyakufaka lapho kwi-survival. Ngamabomu njalo. Angithi futhi still angithi uzoba ne-overthinking. Overthinking, anxiety, closing your third eye. Still disintegration. Sabukhuluma ukuvoice out ukuthi kahle nina la engathi angihambisani nalento. Ukuthi nje cha niyangqilaza. Angithathi lo extra time mina. Ngiyabonga. Ngicela ukusticka la lokho ekubhalwe kwi-contract. Cha, uyayiboxa. Out of balance. Your throat chakra. Yabo? Uyasaba, fear. Saba nokuluza lo msebenzi. Out of balance, sacral. Yabo? No security. Out of balance, sacral. Yabo? So ususebenza ke manje ukuthi uziprove. Angithi kunana ama-targets nama-deadline yonke lento ukuthi uziprove. Out of balance, solar plexus. Angithi yabo? Out of balance, and awuzokuzizwa uconnected ngaleyo ndlela. Out of balance ini phezulu. Awuzizwa uconnected. I-crown chakra. By that time ke vele obviously mase sekunjalo ke the heart chakra vele obviously because vele usuku survival mode ngaleso sikhathi. So survival mode, what you need to do mase usuku survival mode phela umzimba awunandaba ukuthi yini ekwenza ube survival mode. I-reaction yomzimba izofana nje. Izofana nje ukuthi wena ustressekile, ustresswe umsebenzi. Nezinye izinto angithi bakuzokunika nemali encane vele ukuthi just to keep you yabo coming la emsebenzini. Ezinye zezinto lezo.